kube ibhange likahulumeni elizosiza abantu abamnyama ukuze kudalela amathuba omnotho angcono, ukuze kuvuselelwe umnotho wabantu abamnyama. Abantu abamnyama akufanele babe zibukeli kube yidlanzana nje kuphela ephethe umnotho. Sifuna umnotho uphathwe yimina, kube yimina eliphilile ngomnotho osebenzela nini ngemiqondo yayo. Asikhulumi nje lokhu ngoba amaqembu ekhuluma kahle njengoba kuyokhethweni. Kodwa thina sikuba ngofakazi ophathekayo ukuthi leli bhange salisungula. Leli bhange likhona namanje kodwa selilengeleweni ukuthi ingase liwe noma yini isukela manje. Indawo lapho eNorway ingene ezindawo ehamba phambili esifundazweni saKwaZulu-Natal ngokuba nomhlabathi ovundile. Indawo lapho imikhiqizo yobisi njengoba kukhona amaplaza ey'nkomo la. Kodwa kuyasakhaza ukuthi noma kunjalo abantu abamnyama basilela emuva nakuwo lo mkhakha wezolimo. Ngoba abantu abamnyama bagcina ngokwekaza kuphela emaplasini. Yingani banganikeza umhlaba nabo baqeqeshe ukuthi bayibona abaphethe amaplazi abo. Iqembu le-IFP udaba lokunikeza abantu umhlaba uma linikezwe ithuba lokuphatha liyolibeka ekhulwini ukuthi nanibe nomhlaba ongowenu. Abantu abancane njengoyiriva semqoka ukuba umnotho wendawo ube sezandleni zabantu bendawo. Abantu baseNingizimu Afrika abekho abantu bokufika abazobhozomela umnotho wethu la, abazobhozomela umnotho wethu lapha emakhaya nasemadolobheni akithi uma sekuphethe inkatha. Ingqalasizinda nje elikhathazile nonke uhulumeni wethu uyoqinisekisa ukuthi kwakha ingqalasizinda ikakhulukazi ezemigwaqo ngoba ibalulekile kakhulu ekufunamiseni imboni yezokuthutha okuyimboni ephethe abantu abampishoyo. Imigwaqo ibaluleke kakhulu nakwezempilo nje emphakathini ngoba akufanele ukuthi i-ambulance ayikwazi ukufika umuntu ogula ekhaya ngenxa yesimo somgwaqo. Imigwaqo ibaluleke kakhulu nasekuthuthukeni kwamabhizinisi emakhaya. Akwethu njengeqembu lenkatha siyaphinde sonumusa ukuba njengoba silokhethweni awukekho umuntu ubhekiselelayo. Aningaqabani namuntu uma ezokhankasa la. Ungathi ngoba wena leqembu okuthandayo masibona khankasa omunye esimhlasela esimshaya nomethuka. Bathandeni bonke abantu mhlaba ngasiwena inkatha ngoba ukuze bajoyine inkatha bazojoyina ukubona uthando obanikeza wena wena. Uma bathanda begqoke izikipa zabo nibasondeze begqoke izikipa zabo baze begcina bethi isikipa sakho sihle nami ngiyasithanda ngokungitholele sona. Manje ngiyacela ukuthi kunalokhetho lolu sesiqiniseke iKwaZulu-Natal alukho ukuyichashaza lodlame. Isigameko esenzeke lapha kwaXeza nje impela awethenasizwa kwabe indaba. Ngithi phela angifisi siphinde senzeke kwezinye indawo. Selibonga ukuthi nokhetho ozoshiya wena nomndeni wakho uphephile. Sibe nokhetho esizohamba sibumbene sonke njengesizwe la KwaZulu-Natal lapha eMoyipofana. Siyawuvumela kuphela siyobeka uhulumeni ozobuyisa isithembu. Siyobeka uhulumeni ozobuyisa isithembu. Siyobeka uhulumeni ozobuyisa isithembu lokuthi abantu abasha nabantu abadala amathuba omsebenzi bazowathola. Bawethu sonke kumele siphume ngomndeni wethu ukuyoqinisekisa ukuthi saba isimo esisha sezombusazwe ezweni lakithi. Kumele manje singalokhu sikhuluma nje ngey'nkinga kodwa sisebenzise amandla ethu esinawo okukhuluma ngekusasa esifuna ukubona ezweni lakithi. Asikhulume ngevoti manje bawethu. Asikhulume thina asisikhulule thina emakethe awungenokupha sivotele imigomo yeqembu lenkatha
eyakhelwe izisekelweni zobuntu. Asibuyise uqoqo nokwethemba kahulumeni. Masiphume lapha siyonca bonke abantu emndenini yethu, iy'hlobo zethu, esisebenza nabo, esihlala nabo, nabo zonke iy'nhlaka esikuzo, ukuba sivotele iqembu lenkatha yenkululeko yesizwe mhlaka 29 Meyi. Amandla! Amandla! Jikelele! Ngo-2019 abantu banuka isibalo sabantu abavotele inkatha saba yi-official opposition party. Ngo-2021 abantu bavotele inkatha komasipala abantu abayinqwaba naKwaZulu-Natal abebephedeleleni iqembu. Isizathu sithi abebona ukuthi aphethe khona inkatha kunomehluko. Manje-ke nani la eMoyikopane votelani inkatha. Eyikhethweni zokuchibiyela. Eyikhethweni zokuchibiyela la nama-by-elections khona. Niyezwe emsakazweni. Kusaba ne-by-election ewadini uphethwe yiqembu ka-ANC. Abantu balaqhaza phansi bavotela inkatha. Sibuzeni thina-ke ingoba inkatha uma isiphethe iyabasebenzela abantu ngobuqotho. Sizokunika lokho-ke njengabantu balapha eMoyikopane. Sizokunika lelo themba lokuqola. Sizokunika iqembu engakhulumi kuphela ngezethembiso, elinomlando omude wokwenza umntwana aphinda angene ngenkatha besebenzela abantu balapha esifundazweni saKwaZulu-Natal. Siyaya bo, siyaya. Suke sithi posopolitiki sendlalile ngabantu. Manje abantu bathi mhlaka 29 Meyi baya evotini bayokukhipha emandleni. Bayofaka iqembu lenkatha. Siyaya.
tubola besishaya besibopha amandla Samoba Watikikata utawaini amanda wahlala wathula Delicata wahlala wathula Delicata wento musha wento mdala wento musha wento mdala wahlala wathula Delicata wahlala wathula nje Delicata wahlala wathula Delicata wahlala wathula Delicata Asihlangane imishado eminani ezimweni zobhoda siyofaka iqembu lekatha lephathisa Ashayani Zanga, Ashayani Zanga. Ashayani Zanga.